abangazi ukukuthanda manje ngokomthetho wethu ayikho ingane encane eno-12 years ezala ingane ayikho lonto sizoyiqeda leyo nto ngoba isifo akuyona impilo leyo fanele ke nijene ingane eyokhulelwa sakha i-university kule ndawo ekayibopha abantu okuthiwa i-Robben Island sizoyithatha ngebhanoyi soyilahla khona ifunde iziqede iyeke lento ubona abanye ukuthi binye ingane sezimbili sezithathu akekho kodwa umondli akashadile umuntu siyezwana angifuni sifihlelane sithi mase singale lithi umkhonto wesizwe akasisenanga ke lokho no asibe ngabantu sibe isizwe esihloniphekile